Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami ngingusithembiso ngikwaKandlozi. Ngicela maqala uvashele channel uco subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ake ngikubingelele futhi ngingamukele ohlelweni. Wembukeli wesilisa waseZimbabwe neminyaka engu-28 ubudala obulawa uzakwabo ngesikhathi kunengxabano labo besebenzela khona endaweni yasothongathi esifundazweni saKwaZulu-Natal khona manje ntambama. Kuthe uma zifika iziphathimandla zothola umufi ehleli phansi kukaSink esethule engakhombisi nezimpawu zokuphila. Ngokusho kwezindaba bathe umufi nomsolwa bebesebenza ndawonye endaweni yokufaka amathayi. Baqala ukuxabana ngesikhathi umufi emtshela ukuthi uma engafuni ukusebenza akahambe ngemva kwalokho uzotshela umqashi ngoba akazimisele ngokusebenza. Kuthi yila umsolwa vele akhipha khona ummese wathi kudala wangiqala wena wangifunani ngempela wamgwaza kanye esifubeni washonela khona lapho endaweni yesibhameko. Mbukeli udaba lobuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela bekuvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje usale kahle.